Namhlanje bafethu, it's game day, match day bafethu. Hoping nothing but the best for Orlando Pirates Football Club bafethu. As a fan, ngithi today it's a win. Sekukhune-ke sinebhadi ngoba sodlala naso kanti kathathu. Sishaya namhlanje, sishaya kusasa, sishaya phambi kwakusasa. Siyaqeda nje ngaso. So bafethu, let's hope Orlando Pirates izowina. Kube igame emnandi, exciting, ngamagoli mhlampe more than one, at least 2 goals. Yeah. Sizobuka ama-young stars ethu-ke bafethu eshayina, ama-new signings ethu eshayina. Hhayi, ngoba phela i-Orlando Pirates injalo bafethu. Orlando Pirates iyalanda abadlali, iyabashayinisa, uyabona. Orlando Pirates futhi ayilibulali ithalente lomdlali. Uma ngabe isibone ukuthi umdlali ayisamsebenzisi, umdlali iyamdedela, athole namathuba okuthi asayinwe amanye amathimu ahamba ayoveza. That's why ngiyithanda kanje le club. Siyabonga bafethu, Orlando Pirates sifisela idlanza namhlanje.